Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Ushenge Akeneme ngezinguquko kwiNgonyama Trust kwethulelwe amakhosi ngolizosiza abakhulayo. Kanti ke umphakathi uvala umgwaqo ukhala ngogesi. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundelwa ke usiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu uButhelezi usingathe umhlangano wakhe nabantwana basendlunkulu kaZulu ukuzokwethula umbiko ngomhlangano abenawo namakhosi ngeviki ledlule empangeni. Ushenge uphinde wame emazwini akhe okuba ke uqhutshekwe noJaji uJerome Ngwenya esikhundleni ke sokuba nguhlalo weNgonyama Trust njengoba isilo siqoke inkosi uThanduyise Mzimela kulesihlalo. Bebephume ngomningi baba abantwana basuka kwezindle ezahlukene ukuzokwethamela umhlangano obizwa undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu uButhelezi nobubanjelwe ePhalamende elidala uLundi. Phakathi kwezinto ezethulwe uShenge uzocacisa kabanzi kubantwana ngomhlangano wamakhosi abenawo ngeviki ledlule obubanjelwe empangeni. uShenge uqhubekile nokuma emazwini akhe ukuba uJaji uJerome Ngwenya aqhubeke nokungamela isikhundla sokuba uhlalo webhodi leNgonyama Trusting. Kuzokhumuleka ukuthi isilo uMesizulu kaZolithini siqoka inkosi uThanduyise Mzimela njengohlalo webhodi leNgonyama Trusting. Kanti amakhosi amaningi athi akanawo amava anele njengoba esamncane. Over time I've gained general knowledge that is extremely valuable to the board and to His Majesty the King. Knowledge that should not be cast aside. Indeed, we can be extremely grateful, Your Royal Highnesses, for the expertise of the Honourable Mr. Ngwenya, which served us very well in many legal battles. Imbabazane emahanqa iphinde yagcizelela udaba lokuthi amakhosi aphakamisa ukuthi aqhubeke nokuhlala kwesihlalo sakhe sokuba undunankulu kaZulu, kodwa veza ukuthi ayakuchitha uqokwa kwebhodi leNgonyama Trust kanjalo nokuqoka kwasihlalo walo. Your Royal Highnesses, the resolutions that emerged from my meeting with Amakosi last Friday, Amakosi rejected the appointments to the Ngonyama Trust Board, which were announced by the Minister of Agriculture, Land and Reform and Rural Development last week, the Honourable Tawti Jiza. They resolved that I should continue as traditional Prime Minister to the Zulu monarch. Undunankulu kaZulu uphinde waxeka kakhulu inkulumo yalowo ngusomabhizinisi waseMpumalanga uJacob Mnisi ngokuthi uchithwe ngenxa yokucwasa kwakhe ngokobuhlanga ekubeni abe uhlalo webhodi leNgonyama Trusting. Umntwana uphinde waveza ukuthi wonke amandla abenxe kwisona isilo ukuba siqoke lo esimfunayo kwesokuba usihlalo. However, Mr. Mnisi issued that statement saying that he had decided, rather declined his nomination to the position, citing tribalism. He accused us of tribalism and the fact that he would not be able to do business with the trust if we were the chairperson, as that would be a conflict of interest. The Zulu kingdom is poor because effectively the board lacks business skills, opting instead for a Zulu chairperson. Izinhlaka ezahlukene zibonakale nazo ziphume ngobuningi bazo uzokwethamela lo mhlangano. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uthi abantu maphumulo olundi. Amakhosi esifunda uMgungundlovu abonge ithuba lokuhanjelwa ke ngungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho nokongiwa kwemvelo Siboniso Duma bezochazelwa ngesikhwama semali esizolekelela osomabhizinisi abasebancane. Aveza ukuthi ke akuthakasele kakhulu lokhu njengoba kuyindlela yokuqeqesha amakhosi ngezinhlelo zikahulumeni ezihlose ukufula ke umnotho wemphakathi. uDuma ke ubezondlalela amakhosi ngalolu hlelo olubizwa ngo-Operation Vula Fund okuyiwindi elivulelwe ke ukuxhasa ngezinsiza osomabhizinisi abasebancane kulesifundazwe. Buveza ukuthi bujabulile ubuholi bendabuko ukuhlangana nongqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma lapho bezobachazela khona ngohlelo le-Operation Vula Fund. Ngijabulise kakhulu ngoba sabantu siyadinga ukuthi manje sizenzele isikhathi esiningi abantu esihlala nabo nanje nesizwe sonke isikhathi esiningi ilento yokuthi manje sonke sibheka ukuthi yonke into fanele senzelwe uhulumeni kanti ngempela nathi kuyafuneka ukuthi uhulumeni siulekelele
nje kungijabulisile ukuthi nje khona nalamathuba ashilo ukuthi khona ama training enziwayo ngoba uhulumeni kokunye uyayixhasa axhase ngemali afake imali kodwa uthola ukuthi lawo ma project ayafail ngenxa yokuthi ayikho I training right kanti manje if into iqala nge training then uyazi ukuthi umuntu uma usumnika imali le mali usetrainiwe ukuthi ayisebenzise kanjani. Abezenkolo nabo bathe bakuthakasela ukuba ingxenye yalolu hlelo. Siboke kubantu ekufanelekile ukuthi ke singabefundisi ake sikwazi nathi ukuyimela sikwazi ukuyiqalela amabhizinisi abevele ekhona kwamanye enzeka ukuze impilo ikwazi ukuthi ibe lula. uDuma uthe bafuna abantu bafake izicelo sebeqonda kahle imigudu kumele bayilandele. Besifuna ukuzobatshela kakhulu ngo-Operation Vula Fund okumgomo sifuna ukwenzela ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi uhulumeni uyanakekela kodwa uhulumeni ufuna bangena nasemabhizinisini bakwazi ukuzimela. Bakhona ke izinto abaziphakamisayo abantu ukuthi mhlawumbe bacanta ama-application form so basincane isikhathi mocaba ngo-30 May kuya 20 June sicabanga sozibheka zonke lezi zinto kodwa besifisa ukuthi ngakho njengamanje baqale bonke ba-apply abantu baliveza indaba ye-training sivumela sobenzela i-training ukuthi ba-understand nje umnyango nohulumeni ukuthi usebenza kanjani ngoba i-training usuku nosuku bakhona kade beveza indaba ukuthi eyibona bafuna ukungena kakhulu lokuthiwa i-cannabis siyabaqhubuzela ke nabo ukuthi hayi sikhule kanjalo vele endaweni ezithile emakhaya ukuthi abantu bakwazi ukuthi abathola ama-permits nama-license uhulumeni uzobalekelela. Kanti uthe lolu hlelo luhlose ukuxhasa lonke uhlobo lwamabhizinisi. Lo hlelo lakhele ukuthi abantu nje mekuthiwa unebhizinisi nokuthi lincane kangakanani mhlambe ufuna imali up to 50,000 mhlambe ufuna ukwakha umshini we-18 mhlambe ufuna ukuzenzela into yakho mhlambe ufuna ukuthi ulimele abantu mhlambe ushoda ngogandaganda khona ubonile noma mhlambe unamabhalo ngathi mase wathole ukwazi ukuthi uyobe umeselani noma ube bricklayer ludizana kanjalo kube ne-second tire laba suke befuna ukuyofika cishe ko-300,000 kodwa khona le isuka khona kuzifike ku2 million idizana lokuthi bonke abantu abakhona emalokishini nasemakhaya bakwazi ukuthi mebezenzela ngoba even mhlambe kuthiwa unespaza shop noma kuthiwa une-general dealer uyakwazi ukuthi ke ngoba uhulumeni njengamanje sewaphume ekutheni ke akunikeza imali kodwa siyesithole lo zokwazi khona ukuthi siyise khona imali siyokuthengela lento ozifunayo khona sokwazi ukuthi usizakale ngomsebenzi. uDuma uthe basazohambela nezinye izifunda ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Kumenze ukusebenza kwidepo kamasipala iRay Nkonyeni ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya kulandela ukuthi umphakathi wakwamasinenge kuWard 3 uvuka umbhejazana wavala ke thaqa umgwaqo ongenela kulesakhiwo samasipala ukhala ngokungabi nawo ugesi. Ilungu lomphakathi uNomeni ekhitshiswayo uthi ke kule ndawo kunezindlu zomxhaso ezakhwa ngonyaka u2013 kodwa ke namanje ezinye ke azinawo ugesi osemthethweni basebenzisa ke owezinyoka. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi kunomntwana osanda kubulawa ugesi wezinyoka ngeviki ledlule ingakho bethatha isinqumo sokubhikisha. Kuphazamisekile ukusebenza kwedepo kamasipala iRay Nkonyeni njengoba umphakathi wakaMasinenge kuWard 3 obuthukuthele uvale thaqa umgwaqo ongenela kulesi sakhiwo samasipala ukhala ngokungabi nawo ugesi. Ilunga lomphakathi lithi sebekhathela ukubona izingane nabantu bebulawa ugesi wezinyoka ingakho bethatha isinqumo sokubhikisha. Inkinga yethu ngugesi lana izindlu esazakhelwa kwathiwa zizoba nogesi kodwa izindlu azinagesi abantu kwanyanzeleka ukuthi bangene ezindlini ungekho ugesi kwathiwa kufuneka kube ngu50% ozoqala ungene ukwenzela ukuthi kufake ugesi kodwa ngoku is more than 100% ugesi awukho kwaMasinenge abantwana abafazi izinyoka abantu barent izinyoka ngo700 zina 4 years ngoku ezingena ugesi ngoba ezinye iproject yayiqale ngo2013 kwathiwa kinenkinga ukuze manje ke ngoku yaphinde yaqala phansi yavuswa zina 4 years ngoku izindlu azinagesi. uNomeni uthi inkombankombane phakathi kwamasipala noEskom mayelana nodaba lokuthi bafakele ugesi. Last week nje khona ingane eshokhwe ngugesi yashona kukhona nomnye umsebenzi weproject naye olento ozoshaywe ngugesi wawubuya esibhedlela bekunzima kakhulu. Umasipala uthi inkingi kuEskom uEskom uthi umasipala kasayini ilento yozana ukuthi afake ugesi. Ugesi wezinyoka nje kuphilwa ngawo lana. Uthinta umasipala iRay Nkonyeni ukhulumela lo masipala uthi ukufaka ugesi kuumsebenzi kaEskom kanti bona
bangabaxhumanisi nje. Zibekhona khona ingxoxo phakathi kukamasipala, umnyango ozokuhlaliswa kwabantu nawo Eskom. Kodwa singafisa ukuthi izimpendulo bazizwe ngoEskom ngqo. Ngoba thina asiwufaki ugesi no human settlement awufaki ugesi. So sivumelene ukuthi umhlangano uzoba khona ngoLwesibili. Lapho sizoba khona nathi no human settlement ube khona no Eskom ube khona bese ke bathole bezwe ku Eskom impendulo ukuthi ugesi bazothola nini. Kulezi insolo lezi zokuthi kukhona mhlambe imali ekweletwa uEskom okanye kukhona lapho umasipala efanele usayine khona ngakasayini, cha akunjalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ePotchefstroom. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye etolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezifolosa ngazo namhlanje. Ushenge Akeneme ngezinguquko kwingonyama trust kwethulelwe amakhosi ngolizosiza abakhulayo. Kanti ke umphakathi uvala umgwaqo ukhala ngogesi. Njengoba lehlileke izinga lokukhiqizwa kokudla esifundazweni KwaZulu-Natal, umnyango wezolimo esifundazweni ukhathazekile ngokumbeqolo kokudla. Ngakho ungqongqoshe lomnyango uhambele indawo ekhulisa iphindi ihlinzeka izinhlanzi emabhizinisini ehlukene i-Agroecology Hub eMelvan eThekwini. Ekhuluma ke neziko lezindaba ungqongqoshe lomnyango uSupha Zuma udalula ukuthi ke njengamanje babheka izindlela ezahlukahlukene abangaqhuquzela ngazi imphakathi ukuba ke ifudukele kuzo. Ukugqoza kokukhiqizwa kokudla sekufake ingebhe emnyangweni wezolimo esifundazweni. Lokhu sekholele ekutheni umnyango wezolimo uzama izindlela ezahlukene zokukhiqiza imikhiqizo eyahlukene. Ungqongqoshe walomnyango esifundazweni uhambele indawo ekhulisa izinhlanzi ebeseke zisatshalaliswa ezinze eMelvan eThekwini. Silala kwakhiwa khona ukuthi kubandiswe ofish ngoba sithi ofish endaweni kakhulu lezi zasemadolobheni ema-townships nazi ngekho khona indawo ezinye zezinto esingazisebenzisa ukuthi abantu abafuna ukuthi benze i-farming benze ofish ngoba ufish umunye nje kade bengitshela la ukuthi uyazala ofish about 500. So uyabona ukuthi izosisiza kakhulu impela singa-concentrate kuphela ekutheni isitshalo silime isitshalo kodwa ezinye zezinto la ukuthi abantu bakwazi ukuthola inyama ukuthi sayenza ofish bakubaningi awudingi indawo enkulu. Siyabona bakhuliselwa elekhuzeni kuma-Jojo tank bahlelekile, so bazosilekelela kakhulu ukuthi bakhe amathuba emisebenzi kade kwesibili ukuthi silwe nesifo sinaso sobumba obukhona KwaZulu-Natal nasezweni lonke ukuthi siqede ukubumba. Njengamanje amanani okudla amba eqolo, kanti ke lokhu kakwehle kahle emphakathini kwazise isimo somnotho kasihambi kahle. Abathole ithuba lokukhangisa ngomsebenzi wabo bathi ke basabhekene nenkinga yokushoda kweinsiza kusebenza nokwenza ke kube nzima ukusabalalisa imikhiqizo ngendlela, kanti uhulumeni kungamlekelela ukuba aqale emabangeni aphansi ukusabalalisa ulwazi ukubaluleka kwalomkhakha. Siwasilana sibheke ukuthi konje kungenzeka kanjani sikwazi ukuthi sisabalalise lolu lwazi sesinalo manje sesiligeyinile eproducing ama-vegetables and supply ama-markets ukwazi ukuthi imindeni esemakhaya isizakale without having to go bayothenga kude ngoba ngoba imali abasebenzisayo begibela beyothenga kude i-waste yayo ngafika ukufika ezitolo, kanti uma ngabe bethenga eduzane udle ku-fresh lokho kwenza kubungconywana nemisebenzi ibe khona. Ikakhulukazi ke esifisathi njengomkhithi mthandayo ukwazi ukudlulisela ulwazi ngendlela yezikole uthi ngathi singaziqala phansi sibele ezikoleni ama-primary school nama-high schools la i-agriculture ibaluleke khona ukuthi abantu bakwazi ukuthi bafundiseke besebancane, because if you start ukufundisa umuntu osemdala akubi lula ukuthi agraspe i-information sekulate. Ukukhuthaza imindeni ukuba izitshalele ngokwayo emakhaya isemalokishini kanye nasesilungwini kungakhathaleki ubungako bendawo, lo mnyango
uqoke ukusebenzisana nabaculi njengemizamo yokusabalalisa leli vangeli. Awudingi ukuthi uzoze access ifunding. Kakhulukazi ngokuhlelo la 1.3. Into esiyidingayo nje siwuhulumeni, into esiyidingayo siwumnyango wezolimo. Sidinga wena ukuthi ukhutha. Ngoba siyakunikeza ilokuzana imbewu mahala, siyakunikeza ama-seedlings izithombo, sikunikeze mahala, sikunikeze nanomanyolo, sikunikeze nanezinto ongakazi ulima ngazo. Ezindabeni z1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ikomiti lesikhashana ebeliphenya ngokuziphatha kwamakhansele IFP okubalwa ke phakathi nowayengumeya omncedisi Maphisa seliveze ukuthi ke lilindele ukuthi ke kuphela izinsuku eziyi14 lamakhansela womane esehlile ezikhundleni ke zokuba amalungu esigungu esiphezulu esihola lomkhandlu kulandela ukungahloniphi ke leli komiti njengoba beliphenya ngokuxambukela kaMaphisa eqashweni kwezinkampani kanye nasezisebenzini. Lokhu ke kulandela ukuphutshuka kwephimbo eliqoshwe likaMaphisa elizwakala ke etshela abanye abaphathi ukuthi ke awukho umsebenzi abazowukhipha ngaphandle kwemvumo yakhe. Leli komiti beliphenya ngokuziphatha kwalamakhansela laqokwa ngoFebruary emva kokuphutshuka kwale auto eyayizwakalisa uMaphisa eyalela abanye abasebenzi singabibiki izinto abazoyithinta ngaphandle kwemvumo yakhe. Sithema siphenya sana inselelo ukuthi umhlonishwa umeya noma ubukade umeya angafike ekomiti nabe nezizathu nje nezabe eziningi simnike izinsuku ezinye angabi khona aveze ukuthi unenhlelo zeqembu kade ahlela ukuthi abe kuzona. So ke lokho ke kube ezinye zezinto ikomiti ekufanele libhekane nazo nenqumo futhi eziningi zibukezwe noma zinfonywe indaba yendlela abantu ade be reacta ngayo toward ikomiti neattitude yabo. Kodwa okunye besibuka wonke ama facts si qhathanisa yonke information ade presentwa ngabantu ade bewitnessa before the committee. Leli komiti aligcina ngokuthi boMaphisa kuphela okumele axoshwe umnyango kodwa naloyo bambe njengomeya ukhansela Mazibuko bamyalela ukuthi ehle kube nelungu lesigungu esiphezulu kanye namakhansela amabili akusona lesi sigungu. Ngingakusho ke umsakazi nakubabukeli ukuthi iziphumo zekomiti zigcine zithi umhlonishwa akamiswe ekubeni ikhansela, okwesibili aphume kwi-ESCO, okwesithathu angakwazi ukuholda any office bearer position for a duration of 2 years esuspendiwe oku-24 months pending to concurrently from uMEC yokaCocta. Kwase kwaba nabahlonishwa abathathu ababeyingxenye yomhlangano elithe ikomiti malibameya bangeza nabo banezaba abanye bangafaka ngisho ixolisa kwangenzeka lutho banga-attenda nalikomiti lisebese le-actor ke kulabo bantu okubalwa umhlonishwa obekade actor njengomeya wethu noma sa-actor njengomeya wethu ukhansela uMA Masibuko la osuspendwe naye u-24 months. uShelembe uthi unethemba ukuthi lokho abakwenzile nesinqoba basithathile kuzoba isifundo nakwamanye amakhansela. Into kodwa engayisayitha ukuthi yonke le report ithi ifuna ukudlulisa umyalezo nanoma yiliphi ikhansela elizocabanga ukuthi le-undermine ikomiti lomkhandlu ngoba into esemqoka kakhulu indaba ye-good governance, into esemqoka kakhulu indaba ye-transparency, into esemqoka kakhulu indaba ye-accountability. Sithi masuhulumeni okahle nozobhekana nenselela ezisemhlabeni nozokwazi ukuguqula impilo zabantu, lezo nhlaka zo-3 sifanele ziba ngama-pillars omkhandlu ukuze siphathe umkhandlu ozosiza impilo zabantu. Kodwa mangabe singenayo i-accountability, singekho transparent, ingekho indaba ye-good governance, definitely abantu bazosokola njalo. Kanti kwamanje oMaphisa namanye amakhansela akukho basakuphawulile mayelana lesi sinqumo salo leli komiti. Kodwa Sibisi ngiseThekwini. Umphakathi waseMabheka uWard 17 ohlala kuyizindlu ezahlinzekwa uMasipala eRenkonyeni ukhala ke ngesimo esingagwinyisa imathe salezindlu. Lezindlu ke abakhokha imali yokuhlala kuzo njalo ngenyanga bakhala ngokuthi uMasipala uyahluleka ukuzinakekela njengoba zivuza uma kunetha izimvula, zigeleza amanzi ke nokunye nje okuningi abanganeme ngakho. Abanye abahlali bathi ke sebehlale kule ndawo ngaphezulu kweminyaka engama-34 kanti ke futhi ke bebefaka izicelo zokulungiselwa lezindlu kuMasipala kodwa ke ubashaye indiva. Umphakathi waseMabheka kuWard 17 ohlala kwizindlu abazihlinzekwa uMasipala eRenkonyeni uthi isimo sezindlu zabo asikho esimeni
kangangoba sebenovalo lokuqhubeka nokuhlala kuzona. Ilunga lomphakathi lichaza ngesimo sendla ahlala kuyona nomama wakho neminyaka engaphezulu kwama-70. Windows are getting rotten. The geysers stopped working. Most of the neighbors' geysers are not working here. The doors are getting rotten. The walls are cracking. The walls are actually spreading in the bedrooms. It's like these flats are sliding away, which we can see. Everywhere you can see this cracks coming out. There's cracks coming out because this flats kind of sliding away. And there's no lights. You'll have to have gas for that. They can't even afford gas. These are pensioners. Utho kubhlungu ukuthi kade babebika ngalezi inselelo kwikhansela kodwa lokhu usiza balitholayo. They phoned the councillor and the councillor came and he said there's nothing much. He's just going into this meeting and he's going to that meeting to sort it out. And nobody is doing nothing. They are complaining and complaining. Ajit is coming here meetings upon meetings upon meetings. We even complained, it was a year ago, that we're not getting bin bags. Ajit came with Mdu. I think they are both councillors. And they said, by 1 o'clock today we'll get this thing sorted out. 1 o'clock is still last year, up to today, nothing. All these complaints are being put through to the councillor and to the municipality. Nothing has been done. Elinye ilunga lomphakathi lithi kubhlungu ukuqhubeka nokukhokha irenti ekubeni indawo abahlala kuyona ingabagculisi. The water leaks from the bathroom wall in the tap. It's leaking through the wall, coming down, it seeps a lot. Even the mop gets wet, the floor rag, the mat is soaking wet. So we're tired of complaining, not much that we can do because we're pensioners. And we're not earning a good amount of money, just only going for rent, lights, water, and whatever left, then we're buying food. And we've got children to support. Okhulumela uMasipala iRenkonyeni uthi isivumelwano phakathi kwesiqashi noMasipala ukuthi kufanele bazilungisele bona izindlu njengokwesivumelwano abasayina. Kwi-lease agreement kubekwe ngokusobala ukuthi udaba lwama-repairs and maintenance udaba lwe-tenant. Lokho futhi kwenziwa ngenxa yokuthi imali abayikhokhayo incane kakhulu, ayikuyona imali esingathi it's a market related. Imali ethathelwe ekuthinini abantu abahola impesheni. Imali abayikhokhayo ayifikanga even 150 rand, 120 rand ngenyanga. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Sicele ngisemabheke ePotchefstroom. Ake siphinde futhi sigwinyamathe sihlangabezana kanjani emva kwezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mungabe ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esithize zihamba phambili namhlanje. Ushenge Akeneme ngezinguquko kwingonyama trust kwethulelwe amakhosi ngolizosiza abakhulayo. Kanti ke umphakathi uvala umgwaqo ukhala ngogesi. Ake sibhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli li-19 rand 59 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24 rand 56 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u21 rand 10 cent maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide ke lona lingu-$1,978 43 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$74 28 cent umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Iqembu lezikamagebhuli Orlando Pirates lizola phambili ke emaqenjini agaqele uKatleho Otladisa ogalwe yizembe kwi-DStv Premiership neMarumo Gallants emasontweni ke edlule ezimnyama zisonge isizini ka-2022-2023 ngokuphakamisa ke indebe yeNedbank Cup ngempela sonto eyedlule. Zisemkhankasweni ke wokuqinisa iqembu ngaphambi kokuyodlala kwi-CAF Champions League ngesizini ezayo. IPirates itholele lithuba ngenxa yokuqeda endaweni yesibili kwi-log ye-Premiership. U-Otladisa ungomunye ke wabadlali abasize iGallants yafinyelela kowandulela owamanqamu we-CAF Confederations kulonyaka. Amanye kamaqembu okuthiwa ke agaqele lo mdlali yiSekhukhune United eyodlala kwi-CAF Confederations Cup ngesizini ezayo ne-Royal AM. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Mbukeli zifika lana kade sikuphathele zona namhlanje sihlangabezena kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.